Abazali bami okoko ndilila, ndifuna abazali bami. Bendingazi ukuthi bebekhona all along. Bendingazi ukuthi lento endiyifunayo ibikhona. Mamami, mama, why undishiya ndodwa? Mamami, mama, why undidumazile? Sawucela. Kunjani, mntanami? Ngiyaphila. Yini, ngakusiza ngani kusena? Ngithole ngengane. Thini? Ngithole ngengane. Qala ungitshela ukuthi udedele la. Cha, ucela ngithole ingane ngibuye ehlathini. Angikuzwa, mntanami. Ngithole ingane ngiyothatha kubuye ehlathini. Awuzama ungichazela kahle, uhlisa umoya. Uzama ungichazele kahle le ndaba yakho. Uthini? Kodwa Angikuzwa. kusami yini ongayizwa ngoba ngiyachaza nje, ngithole ingane ehlathini ngibukotheza. Oh, uthole ngengane ehlathini. Mangikuzwa. Ake ngithole umuntu ozokusiza. Wesibongile. Sibongile. Detective. Awungisize la. Ngangawe. Hayi ngangawe. Vele sihlala namhlanje ngithenge izihlala nomama. Naye nengane singayiboni siyakhala. Ngoba ngabe uthi umnikazi wayo Muhle baleka. bakithi. Yeyi. Waze wamuhle. Ayi, ngiyazi lento. Manje uthi uthole ngengane? Eh, ehlathini. Hey, hayi sisi. Igama lakhe ngomcaba ukuthi usehlakala. Yeyi, ngoba usehlakala. Ngizomthatha sihambe naye seyintandaneni. Woza sithando sami uzokusiza. Asambe ma. Shesha. Sehla. Sehlakalo. Sibankulu. Yebo baba. Hlala futhi. Yebo baba. Sehlakalo ndodana. Yazi bengifuna sibhunge ngalolu daba esike salithinta ngaphambilini. Ome baba, lona daba uyilokhu baba. Awu Sehlakalo, lolu daba ngo Uma baba. Why baba? Dale singaliyeki lonke lelo daba ngoba kuze kube manje awuthandi ukungitshela ukuthi uma washona kanjani. Sehlakalo. Isikhathi besingakavumi, busasemncane. Kodwa manje ngiyabona ukuthi usukhulile, usungakwazi ukulimukela iqiniso njengoba linjalo. Okay, fine baba. Fine baba. Ngitshele ukuthi iqiniso ukuthi uma washona kanjani. Eqinisweni mfana wami, mina ngibazi abazali bakho. Ukuthi nje mina ngaba nenhlanhla kosiba likhulu, sakhula siwumndeni onothile futhi sasifuyile sinamasimu. Ngaba neshwa nje ukuthi angikwazanga ukuthola abantwana emshadweni engangikuwona. Ngabona ukuthi konke lokho siba likhulu abangishiyele kona nami esengikusebenzele kuyosalela izini. Mayingekho indodana ezokwengamela. Uyabo izolo sikhathi sihlukana angivela ngafecwa wamfana wangishaya ngevru phaba vru phaba. Ngaqoka ukuthi ngiye kosonhlalakahle ukuze ngithole indodana ezongamela konke lokho. Ingakho ngakhetha wena Sehlakalo mfana wami, ukuthi ube indodana yami. Baba, sho yonke le minyaka uqonda ukuthi 26 years baba awubazi abazali bami. Kunjalo nje ndodana. Kodwa nguyihlo. Baba, kusho moya. Kusho moya. Sehlakalo. Sehlakalo. Kodwa kavukele ndodeni madoda. Ayisehlakalo. Hamba kahle. Kunjalo wensizwa. Awu yini? Kwenze njani? Ulale kabi noma waliwe kusa nje? Awusho ngempela ndoda kwenze njani nje wamuncu nje. Oh hayi sabanje ibhabhalaza. Hayi bla. Yebo mfethu angazi ukuthi ngayiqala ngakephi yonke lento bafethu. Hayi. Khuluma mfethu. Yabo, ngasayibulale lo muntu. Ubaba singakusiza thina, khuluma. Mfethu, kubuhlungu ukuthi ukhule wazi enye into, uthi usungaka uthole ukuthi konke lokho bokwazi akusikho. Ukhuluma ngani manje? Khuluma ndoda. Kahle kahle bafethu ukuyibeka le ndaba. Hawu bafana bami, Sawubona baba. Njani baba? Siyaphila njani baba? yalunga madoda. Yebo baba. Ngisaya ngasedrobheni. Uma ufuna ukhiye uyawazi uhlala. Majitha, sewubamba ukhiye la khona sizoyaka la kaMantshinga sobaba amakhotha ambalwa. Awu, hey, Uyabona nje udinga ibhodlela mfana mina 200 mfana. 200 Usho baba. emadodeni. Hayi ngiyakutshela. Wangena ukhulukudela nje wena. Ongqongqozi ngani? Bona lena la futhi umfana. Isekhaya la ngingangani uma ngeke ngizwe ngawo. Lalela ke boy. Ngeke ngizwe ngawe la mina. Awena nje ngabe angitshela ukuthi kwenzani ngalanga lesikhathi omina ngapha esikoleni. Leyo ke ayifuni wena. Yenza into zakho uvale umlomo wakho. Hlukane nami phansi. Sezwana. Ba, Nkosikazi, thina senzani? Sonani kulo mhlaba? ukhuluma ngani mkami manje? Ey, Sone ba. ba. Ngididekile. uNkulunkulu wasipha ingane eyodwa pho. Yaguga. Yanyamalala. Kumanje siyazi baba ukuthi yashonaphi. Asazi noma iyaphila yini? Hayi Hayi mina nkosikazi. baba ngisazi. Kanti ubothela umoya phansi nkosikazi. Uyazi Siphi izimo leso ey'kanjena esingaka, ziyenzeka. baba? Ziyenzeka izimo ey'kanjena mkami. Yabona uDumazile uyobuya ngelinye ilanga nkosikazi, uyosimangaza sonke. Uyonyathela la emagcekeni la ekhaya ngeke ukhole mkami. Hayi ngeke. baba. Hayi iyobuya yami ngane. Iqinile isiqongwane leya ngane. Mina baba sengilahle ithemba baba. Hayi nkosikazi Hayi ungalilahli mina baba ithemba. ngisayiboni yonke lento. Hawu angabe sabheka emuva umntwana. Ufuna ukubuya sesaba amathamba amhlophe. Ah nkosikazi. Hayi Hayi. mina baba Hlala sengilahle ethembeni ithemba. nkosikazi. Hawu. Singalahli ithemba baba. Hawu nkosikazi. Miningi iminyaka uDumazile anyamalala. Ayikho ingane engenze nje. Uhambe nje impela amasolokohle likaJuba kaNoah. Ungaphinde ubheke emuva. Hayi baba umane Uzobuya uyasho. ingane nkosikazi. Umane uyasho nje baba nawe ngoba usumduduza nawe uyayibona ukuthi ayikho lento. Uyabona uNkulunkulu nkosikazi uyaphendula. Uyabona uNkulunkulu nkosikazi usithanda sonke njengabantu bakhe. Ngelinye ilanga uyokwehlela kuthina nkosikazi, ehlele la egcekeni la ekhaya. Usho baba. Asibusise. Iyobuya ingane ethi inyathele la, idla nhlamvana iphila nesaka. Hayi mina Hawu ngisaboni. nkosikazi uyoshwabulela ingane kangaka Hawu, kodwa. angisaboni baba. Hayi hayi mngani, ubangela amabhadi ingane ngeke ngeke mngani. Silahlile le ngane. Musa ukhuluma kabuhlungu kanje ngengane yethu. Silahlile baba. Hayi, Ewu. angisaboni. Hawu. Zona iy'nyanya zala ekhaya yithini? Uthule yithini baba? Yena lapha ekhona uhleli uthini? Uthi thina siphila kanjani? Ingakho nje ngithi noNkulunkulu khona into esayenza kuyena. Ewu nkosikazi kodwa yini? Awu. Wasukhuluma kabuhlungu kangaka kanti ilahliwe le ngane la ekhona. Ngisalali Iyobuya ingane yethu mngami, hlisa umoya. Ngisalali baba ebusuku ngicabanga le ngane. Ngibuza ukuthi ngempela ngempela kwenzakalani? Iphi? Okungenani-ke nje asibone ithambo layo-ke baba. Cha nkosikazi, umuntu owazi iqiniso yingane. La ikhona ihleli iyobuya isichazele konke mhla ibuya. Isinyathele kuwona lamagceka la ekhaya. Nkosi. Ake sihlale nje emthandazweni thina sibize uNkulunkulu. Mhlasimbe la ikhona ingane yethu isaphila nkosikazi. Hawu, hayi baba, kunzima. Hayi kolukhulu. Duma. Dumazile. Thanda mina ngithanda wena mntana womuntu ngoba ngingowakho. Thanda mina ngithanda wena mntana womuntu ngoba ngingowakho. Bengathi ukuthi ngithini. Yazi kuthini? Isikhathi segadile. Samsikhulumela moto. Abalalela bangani abazofa ehlathini bakugqoke. Angazi ngathi ngiyaphupha or ngivuka ethuneni or Awuphuphi mhlobo Sipho, yimi impela lo, yimi lo. Nami ngiyazi ngijabuliswa ukuthi ngiyakubona nje emva kweminyaka emingaka bakithi singabonani. Hey, bakithi. Dumazile. Hayi kabi. Mina ngiyotshela ukuthi sewuba mathamba mhlophe kwezinye intaba ngazi kuphi. Dumazile. Kwenzakalani? Abazali bami. Benzeni abazali bakho? Ashonile. Abazali bami abashonile, ukuthi nje bangiphoxa kakhulu empilweni yami bengihlukanisa nabo. Bathi abazali bami uma ngabe ngingafuni ukuhlukana nawe, kungcono ukuthi bevele bengisuse eduze kwakho. Yabona nje ngalolo suku bangivuse ngidakha Sipho, nayo yonke imithwalo yami bangifake ebhasini. Bathi ngiyohlangana nomalume esitobhini eGoli. Bathi bese ngiyofunda khona khona lapho eGoli. Yazi Sipho ngendlela okwenza ngayo angitholanga nje nanesikhathi sokuthi-ke ngize ngibhalelise kuwe phela ngisho ukuthi nakhu sekwenzeke into enjena. But Dumazile no, uyangilahla. Dumazile akekho umuntu ongakufunanga. Kumaphephandaba, emsakazweni. Sathi kufuna nawo umndeni wakho imbala. Umndeni abazali bami. Yabo. Hayi bo Sipho, abazali bami babedlala nganje. Phela abazali bami bona abazi kahleke ukuthi kwenzekeni lento ime kuphi. Hayi bo. Okay. Hawu. Yazi. Oh, kwenzekile sekufana kufana nokudaliwe. Akudlule kulokho. Wena kuhamba kanjani impilo? Ngaphila kuyaphileka Sipho ngoba nje. Umshado? Khona-ke omunye wayezama yazi Sipho yena wasathi Hayi bo, kukhulunywa kanjalo wena. Awuncede. Abantwana bami la. Bakhona impela Sipho ukuthi ibona-ke lapho engiwangabana. Kodwa ake sikhulume nawe phela manje. Impilo ihamba kanjani? Eish, kunjalo Melusi mfethu. Hey, baba. Mina ngikhona le ndaba yakho. Ungathi ubaba wakhe ekuthanda kangaka nje. Gwiqi gwiqi. Asisiyena futhi ubaba wakho. Musudlala la mfethu, please. Nawa ama-order enu, zimbuzi zami. Ma, awuna manje wafuna. Hayi, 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 hayi. Yini inkinga yakho? Awuyazi inkinga yami awukho. Lesi em. Lesa la ibhodlela, lesa. Minya. Minya, awusakwazi wenza ngathi awukwazi ukuminya manje. Toma minya uqede. Ha, lesa. Manje wena unabo abantwana kwenzekani? Ah. Mina ngikwazanga ukuthola abantwana emshadweni wami ngibona. Wasedlula-ke emhlabeni unkosikazi. Ngase ngiqoka ukuthi angiye kosonhlalakahle. Ngazitholela umfana-ke engamqamba igama ngathi usehlakala. Ngihlala naye nje namanje. Sekhulile kodwa hawu, sekhulile siziphela futhi. Phela Sipho wawu into enhle leyo. Uma kukhona ingane ohlala nayo wayithola wayenza nje ingane yakho. Okubi kodwa-ke phela yikho ukuthi ngoba awukwazanga ukuthola abantwana ababakho. Ya. Hayi, Hayi cha ngikuzwa kahle. Dumazile. Yazi ukuthi namhlanje ngisazizwe ngathi lo mthwalo umthwele kumele ngabe uthwele mina. Ngiyacela ukuthi ungazithwezi umthwalo wenhlupheko ngikhona ngisaphila. Ngiyacela ukuthi thatha abantwana uze uzohlala nathi. Ngiyacabanga ukuthi nosehlakala ngakujabulela lokho ukuthi kube nomuntu nje azothi mama kuyena, umuntu azomnakekela. Sihlala endlini enkulu kabi lapha, sihlala sisobabili, kungaba mnandi. Ngiyakuzwa khona Sipho, yazi ngiyakuzwa ngoba ukuchaza kanjena kodwa manje angicela unginikeze isikhathi ngicabange. Dumazile. Okay, uma ukuthi mhlambe bafunda kude noma nawe uyasebenza, zikhona iy'moto ngizonihambisa, nginganihambisa noma ngasiphi isikhathi. Ngiyacela. Hayi. Akulungile Sipho, hayi ufike ngibatshele abantwana ekhaya. Oh, okay. Hayi kulungile, yazi ngiyakutshela, angeke uyisole. Angeke uyisole. uNkulunkulu wenza yonke lento, Dumazile. uNkulunkulu wenza yonke lento. Kuzomele ngithathe iy'namba zakho, ngizoza ngizonilanda kusasa. Kusasa Sipho. Hawu. Mina ngikhuluma ngento kumele siyenze namanje singayenza. Yazi angikholwa, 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 angikholwa. uNkulunkulu mkhulu, idlozi likhulu, angikholwa. Angikholwa ukuthi uNkulunkulu. Now I'm back in again. Now I'm back. Now I'm back. Now I'm back Hey. in again. Now I'm back. Wasiqhakazisa ekuseni kangaka isilwane sabomhlolo yini ephuthumayo? Uyothenga i-airtime nje. I-airtime? Ya baba. Nawe? Yebo. Ekuseni kangaka? Yebo baba. Wazwa nenhlanhla bo lo muntu othi into ekuseni kangaka. Awu baba, hawu uyazi ngifuna ukudonsa abantu. Angithi uyakhumbula ukuthi sinohambo namhlanje. Ya, yebo. Olubalulekile. Yebo, okay baba ngiyakhumbula. Ya, ungalibali. Okay baba. Sebalikhulu. Hey, anisheshiseni bakwethu. Fanele sihambe yabona manje ke angifuni nje ukuba late laphana kule. Ngiyabona abantu abami ngicela ukuthi ningisize ngento eyodwa Nkosi. Lethi charger yami wena. Ningisize ngento eyodwa. Phela niphathe kahle emzini yabantu ngcindezi Nkosi ya hey bakwethu. Ngikhuluma nje. Hayi Wema, kodwa yinhle lento yenza kuthina. Uyayibona ke into engikhuluma ngayo. Manje ngiyakutshela mfana wami ukuthi uhambo lokugcina ke lo. Igolide lethu leli. Sesibadala kabi manje ma. Uthi ungavela usitshela isigubhu once siyathutha nje. Hayi ngeke. ma. Undoda. Lalela la. Thina siyanyamalala noma if ufuna ukuhlala lana siye esilungwini bo ungahlala uhlale la. Ubiza bani ngoboy wena? Boy. Bani boy wena? Ubiza bani ngoboy wena? Awuyehlisa ulaka bhuti omdala ayixabeni ukuthi nje vele mina nawe asibone ngaso leli. Wema, wema. Yini manje? Cela ungikhuzayo isimaku sakho ngoba uzosikhahlele ngisilahlele le. Awuxola zalo, xola mfethu. Ngathi nayibona nje into engikhuluma ngayo. Yilento le ngisho ukuthi phela niphathe kahle emzini wabo. Sheshisani Ngishaya sami. ngesokiso. Hayi, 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 stop. Hayi, hayi, hayi. Yonke insipho kweni yawasha. Obrowni, isiqatha yonke into nje kweni yawasha. Wo, wo. Hayi bo, kwenzakalani la? Ah, empty nje amabhodlela. Ngisebhangini nathi la. Hayi bo, ngifuna imali mina, ngiyazi nginasikhathi sokudlala. Ngalala yona. Ithini into? Yo mama, uthi ufuna imali anti siyathenga. Lihle. Mina Hayi bo bakithi kwenzakalani manje kuthi mosquitoes? Mosquitoes. Usehlekana ushonephi? ngithi uze kumina ubuzo Ah, osefaka. nangu udoma inkosi yami. Ngizokuphoxa wena, ngizokuphoxa. Bolo. Hey, usamselfonile la. Ngicela nje. Ibambe la mfethu. Siyabonga mfethu sohamba kamnandi sizobona ngawe usubuya. Ngiphilile ngiphilile Lavi. Kodwa konke kuhamba kahle? Hawu mina ngifisa ngabe senilana already. Okay. Okay, uzongithinta mase nisuka ne. I've got a little surprise for nina. All right. Usemnamndithi. Kusazoba nice, sazoba nice, treble night, bazosangana nezinja zami, we bring fire, abangasani, bazokhathala, sazoba nice, sodla mic, rap all night, bazosangana nezinja zami, we bring fire, abangasani, bazokhathala. Yes, yo, in the mood, I feel the same way. Hello? Yebo. Hello Sipho? Yebo, hayi cha bengithi angikwazisa ukuthi sesifikile stopini sime khona khona lapha. Yebo. Hayi akunankinga ke Sipho wami. Kanti uphi lo muntu? Bengasofika sefikile la. Awa kahle kancane mfethu siyafika nokufika la kodwa ushushe ngathi kahle silindile hayi wena mfethu. Awuthule wena, singasiqabane wena. Kahleni bakwethu. Kahleni. Ungani ngishilo ngathi uyeza. Bona. Hayi mina ngijabulela nje ukuthi hawu nize nafika kunini sinosehlakalo sithi bayeza bayeza bayeza. Yebo, ngikuthengela ipini. Hawu ngiyabonga kakhulu nkosazana. Ngiyakho-ke. Hayi, hayi ngicabanga ukuthi singadla. Hawu. Cha kancane nje Nkosi yami thina ekhaya siyaye sithandaze before sidle. Angithi hayi. ngcindezi. Yebo. Hayi, Hayi asivale namehlo ke. Nkosi baba nakho lokudla la phambi kwethu. Sicela ukuthi sikudle. Amen. Hayi-ke, yazi. Fork and knife. Hayi man. Hawu, insizwa impela mfundisi. Nami ngishangazi siphunofa ugcina babuye bangidide. Uyabona ma, lokudla kumnandi. Hayi uyasala mama, uboni lutho la. Lutho. Lengane. Kodwa-ke lapho uqinisile mfana wami. Uyabona phela ubaba wenu. Wayevele lishaya-ke nje ibhodo. Wayelibulala nje ibhodo, loyishaya kabi ibhodo. Uyabona nje sisazwana ngempela. Dala. Suka, suka, suka. Wayethi uma ngabe ngibizile ethe ngize zingane. Hayi suka mani. Because zibondiwe. Hawu zibondiwe. Hayi kumnandi ngempela usuzozitshelini iy'ngane iy'ndaba zonke. Cha we mama, kuphekwe yimina lokudla uyazi. Sehlakalo. Ekwaze lapho ukupheka ehlula ngisho ukuthosa iqanda. Awukahle baba, hawu. Dumazile. Nani bafana bami. Baba. Ngiyathemba ukuthi lo mndeni nje uzohlala ubambene kanje ngaso sonke isikhathi. Lesenzo lesi senziwa uNkulunkulu. So kuzomela ukuthi sijabule, sibambane. Nani kusekhaya lana namukelekile yonke into nje. Sehlakalo sibalukhulu. Wena kozongisiza ukuthi ubonise abafowenu yonke into abayidingayo la endlini. Ayikho inkinga baba. Namagumbi wabo abazolala kuwona kusukela namhlanje. Yebo baba. Nje nibe sekhaya. Hayi ngiyabonga kakhulu baba. Ngathi uyazi ngikhathele kanjani. And ufuna nokuphumula. Ah, indlela ibe yini? Ufuna ukuphumula njalo. Lalela nsizwa wakithi ngilandele ngizokutshengisa igumbi lokulala ukuba kanjani. Imali ngingave ngisasala nami. Ngicela ukuza baba, ngihamba neplate. Hayi khuleka, khuleka. Ah, na. Hayibo. Uzothela nini ke wena uba ngisho ukuthi uyazela? Ngeke. Ke ngicindezela Nkosi phela musa ukwenza kanjena mfana wami bakithi. Hambani phela niyolanda. Kanti ingane nje leyo. Hawu. Bayahlupha kodwa Sipho. Bayalamana nje. Ngibela ayisuka namanje. Hawu. Hawu bakithi. Oh, bafo, hamba kanjani? Wakithi ukahle kodwa. Ah ngishabona. Ngiyasho ngakuboni. Ngathi ubhizi uyacofa cofa la. Ah ngibhizi ngempela umsebenzi wami ngibhizi ngawe bafo. Ekabani mpahla? Awuyihamba bafo. Eyakho. Ya, ngayithengele ubaba ngiphasa ibanga leshumi. Hayibo. Shuthi nami uzongithengela ku baba. Ngithanda kabi laptop. Udaba lakho naye ke lo. Hayi kulungile mfethu. Eh mfethu sewuthola phi ugwayela engafa uqaleka mfethu. Oh uyabhema inkunzi endala. Hawu baba nje. Kulekwe bafo, vele sengiqedile ngalomsebenzi la. Sizoyola amatshinga ethaveni sithi ukubamba amaphula ambalwa lana. Nobhiya mophuza ngaphezulu bafo. Uthintani lapho? Eh bafo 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 kahle kahle bafo. Hawu phazamisa uphazamisa into zami bafo la. Hayi. Sengiqedile ngiyacabanga ngiqedile bafo. Hayi asiphuthume bafo. Akulungile. Akunjalo. Kulungile. Uyaphuza. Mantinga sami, ulale kahle kodwa. Angideli utshwala. Kahle sakwa sami. Siyathenga, uyakhala. Asithengi, uyakhala. Cela ungiphe noma obhi ababili la. Nogwayi ngaphezulu. Yabo, ogwayi. Ubani ke lo oseyivasi phezu kwamatafula kwami? Hayi, umfana wami lo musha, uMatshinga. Ye wena, phansi. Phansi. Anomazisa-ke nimtshele ukuthi kuka amatshingo la. Akuhlalwa nje noma yikuphi. Mayi, ngiyalingwa yini? Ngiyalingwa. Uzosabisa, isalukwazi lesi. Sawena mama. Hawu yabo sisi kunjani? Ngiyaphila ma, ngisacela ungiphe i-airtime la. U-Vodacom. Wamalini? Kwa-R12 ma. Nisimdunge. Ubekwa yini la? Mcindezi. Imina ngabe ngibuza wena ubekwa yini la? Hayi thenga misi sizokhuluma siqedile. Ngempela ngempela Mcindezi. Awungitshele kahle ubekwa yini la? Asesithuthile ekhaya sengihlala ngapha manje. Isikole? Awu esikoleni bangixosha misi. Bathi mina ngumdlwembe, ngiyaqhekeza futhi nginobulwane. Manje ngingabuyela kanjani endaweni kanjalo misi? Ngempela ngempela wena. Uyenziswa yini yonke lento? Misi. Nawe usufana nalabantu misi. Mina ngiyenzi lento misi. Kodwa misi ngoba uyahamba ucela ukuthi ungiphile misi. Wengane yami, engathi network ayivumi. Eyi, ngisacela uye lapha ka next door. Cishe ukuba khona uzoyithola ngoba isegqumi kusegqumeni. Okay, ngiyabonga ma. Hayi, khuleka. Hello? Hello, ma. Ma. Sorry. Sorry. Sorry, ma. Angizange nimbone lo mfana lo kade ngime naye lo ogqoke ivesti nesigqoko nje. Othelanga. Awu, lutho ndodakazi. Bengiqala nje ngisho nokumbona. Angimazi nokuthi ubekade efike ehamba nobani. Kunjalo nje nawe phela uyazibonela nje ukuthi abantu abaningi kangakanani. Ay, awusho lo kade ukhuluma naye la ngaphandle. Ufikile lo mfana kade ngifuna. Okay, ngiyabonga mama. Okay, uhambe kahle. Ma, ucindezi nje lona. Angimazi phela mina. Usuyamazi wena. Hayi sengiyamazi. Ungixakile. Efika nje endaweni yena se Ukuze abafuna futhi isibonelo esihle njengoba I'm going to take this piece of junk that doesn't run, and I'm going to give you an ATV that does run. Ukuthi abuyisele empilweni yami. The one that she gave you was newer. Okay. So that's what you did. I'm just telling you before you did that, make this trade. Really? Title, you called and asked her if it would be okay. Okwaphunyuzwa lapho wafela khona weswelakaliswa mfazi. Okwaphunyuzwa lapho wafela khona weswelakaliswa mfazi. Hamba weswelakaliswa mfazi. Hamba weswelakaliswa mfazi. Hamba weswelakaliswa mfazi. Hamba weswelakaliswa mfazi. Seluphume weswelakaliswa mfazi. Seluphume weswelakaliswa mfazi. Okwaphunyelwa lapho wavela khona weswelakaliswa mfazi. Wabuyela ngakini, wabuyela lapho wavela khona weswelakaliswa mfazi. Ukhamise phela nawe, ukhamise ngijaha ukudla nami. Hawu, sekufanele lokhu nginakane nawe manje. Hayibo, wengcindezi. Umntanipho. Angikala. Uyabona-ke le ngane isingiphuza inyongo ngempela. Njalo nje makudliwa la ekhaya yona iyanyamalala nje, iyanyamalala. Wahamba lokho ya bafuna usheshe ngithume baba. Angithandi ukuthi ngisakubona baba. Uzongithola kahle. Nkanipho! Wena Nkanipho! Hayibo. Athulanga. Usuchamile niwethiyemini. Ngozongibulala baba. Ngiyacela. Baba ngiyakho into ezithanda baba. Baba. Angisoze ngikulahla. Uyabona nje, uyabona lento, ngivele ngabona. Ngivele ngabona wena. Uyabona wena. Uzodla mase kufuna mina. Ikwami la. Ikwawuthule wena. Ikwami la wena uyangizwa? Ikwami la. Aha. Wena ke lokhu ucumbuzela ngazi uthi nje kutshotshwa amaqanda. Uyeza noma uzomjoyina lo? Hamba endlini. Sathane. Bona ile ngane. Sivuka ekuseni sifuna imali, sipanta imali. Inethe lokuthi mina nawe sophumelela. Siphumelele, siphumelele. Vuka ekuseni sifuna imali, sipanta imali. Inethe lokuthi mina nawe sophumelela. Siphumelele. Vuka ekuseni sifuna imali. Asihambe siye kulo mngani wakho. Uzongithola kahle namhlanje. Angeke nje ngize ngidlale yena. Uyabona ke namhlanje ngizomkhombisa usehlakala. Akangazi kahle ukuthi angibheke. Wesehlakala, woza la. Woza la shayeka kimi wena. Yini? Yini yani? Uyambona lo? Ufike kwami wagqekeza. Ufakazi nabo. Unabo ufakazi. Sisimoya mamtshingo. Uyabona mangathi ngehlisa umoya manje. Kuzovele kwehleke ezinye izinto. Lalela ke mamtshingo. Into okufanele ngabe uyayenza, ngabe uyangitshela ukuthi ingane iyenza umonakalo ongakanani, ngikukhokhele. Hey, uyidla ngempela imali kaDlamini. Usuvela uthi nje name the price. Inhlola yami. Indlela oyidla ngayo. Lalela ke. Awungeni ke nje wena, awuhlangani nje nendaba zomuzi wami. Kanti ngiyangena ke. Uyabona wena doti. Ngicela ukuthi uqoqe yonke into yakho ela ekhaya. Lonke isakana lakho uphuma ungihambele la ekhaya. Uyazi? Kwami. Ngiyabuya wena sawulanda imali yakho. Hey. Akakandilila ndifuna abazali bam Akakandilila ndifuna abazali bam Bendingazi ukuthi bebekhona all along Bendingazi ukuthi lento endiyifunayo ibikhona. Kanti wena le ithi uma wakho. Mi nakho kuhle. Wami. Awusho. Manje uzokwenza njani manje? Lihle, ngiyabonga mfethu ngaphandle kwakho. Ngabe sengafa mfethu Lihle. Ukufisa kwami mfethu ngifisa sathi ngaphika ezweni elikude Lihle. Kodwa anginakwazi ukushiya usiba likhulu. Usiba likhulu ngikhulisile mfethu Lihle. Ngikhulisile noma kuthiwa ngi-adopta mfethu. Ngokufisa kwami nje Lihle. Angeke Lihle ngifuna ngiyahamba mina Lihle. Sehlala ungayenzi leyo nto. Lalela. Ngizokusiza ke. Ekuseni uyavuka uyale ekhongo. Kunomjondolo lapho oqashisayo. Ekuseni nje ngiyekuma 3 months. Yonke into oyidingayo. Ukudla ngiyokusiza. Buka nje bra wami nawe ukuthi siwaphenduka iphara kanjani bra wami. Ey, kanti uphila kamnandi uhlala netimer lakho mfowethu. Ayikho into engeke ilunge mfethu kuzolunga konke. Ey, mfowethu. Baba. Usho ukuthi ubaba wakho ikhona into esayolunga ngoba nje usashawa isifo sohlangothi. Uthi khona nje into esayobe ibe kahle nje mngani wami. Yabona abafethu, ayikho into ehlula uNkulunkulu bafethu. Hey, suka lapha bantwana, ukubhosha la wena. Ukubhosha wena la, ufuna ukubhosha. Indaba. Ngesikoleni kusasa fanele ngigeze. Ihlangana lapha lokho. Hayi, hayi bhuti uzonginukusela ngiyacela. Unokuda la, sheba mkhuda nuka kamnandi bantwana. Hayi bhuti. Sheba sausage. Cindezi. Cindezi. Ma. Vela la. Yebo ma. Ubuhlani. Uyageza, uyageza. Hamba umbheke. Phuma kuyena ma, uyageza. Oh, hlala phansi, hlala phansi, hlala phansi. Yazi uma. Uyayifuna imali? Awu, ngibuza le nto ma. Ngiyifuna. Kuzofanele ukuthi uyisebenzele ke mfana wami. Uzombenza njani ma? Bengitholile ukuthi lesi sididide sosehlakalo sihlala phi. Inde. Uyageza ne? Uyageza lo. Lalela ke, sengitholile ukuthi lesi sididide sosehlakalo sihlala phi nokuthi sisebenza phi. Wena ufuna uqede ngaye. Uyabona amaphepha? Ithikithi lethu lelotho leli. Wena kufanele uqede ngale ngane. Uthola laphi lo muntu? Usezimeleni. Uvuka ngo-4 ephuma endlini ngo-5. Wena uzothatha le moto enkulu. Ibhaki. Ukuze unganakeki. Bese uthatha isibhamu salesi sididide sokudlamini. Mina-ke sengikunikeza imali mfana wami. Ukuze phela uhambe uyopholisa ikhanda. Uma usuqedile kodwa umsebenzi. Ngimdinga efile lo mfana. Hawu ubala kakhulu lo ma. Ngizovuka nje kuseni ngibabele khona. Hamba uyolala, hamba uyolala kuyavuka ekuseni. Kuyavuka. Kuseni, kuseni. Hamba uyolala. Lalela la njengamanje. Lalela, lalela. Lalela mfethu, lalela. Lapho lalela. Kwangakhala lapho shop le. Okay, now mfethu play. Lalela. Ngiyomthola lalela. Ngcindezi. Lalela mfethu, lalela mfethu. Ma, Lalela. Wena uzothatha le moto. bafuna ungibulala mfethu. Mfethu, kunjengoba ngitshela mfethu angisoze ngaqambela amanga. Ilento oyizwayo le engiyizwe ngamadlebe ami mfethu. Manje kwenziwa njani ke mase kunje inhlakanipho? Yabona mfethu into engiyicabangayo njengamanje, thatha le recording wezwa uyihambise kwabomthetho. Kwabomthetho ufike ubanike le phone ubazwise yona. Yazi mfethu bazoyikhotha imbe ngomile labantu mfethu. Enye into akazungibone. Okay, hayi asibonananga mfethu yazini, yazini. Shona khona. Sho. Uphi lo muntu? Ade ngimlindile phela. Phela namhlanje usuku lami lokuceba. Shaya ikhanda. Sawubona mnumzane. Unjani umuntu omthetho? Kunjani baba? Ah sikhona baba. Indoda ifunani la ekuseni kangaka ngoba phela kuphephile la abantu bafile. Hayi baba kunensizwe engiyilindile lesisebenza nayo. Manje ngilinde ukuthi sihambe semsebenzini. Emsebenzini. Yebo. Hayi nami uzongipha ithuba lokuthi ngikwazi ukuyibheka bheka le moto ne. Okay, wozani. Ngibona ukugoba nokugoba. Hayi, hlala phansi baba. Phansi. Athi. Eh, izandla wena. Lala la phansi. Hawu, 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 yini le? Yini? Asazi ukuthi singabani baba, asazi ukuthi Bani wesilima wena? Ngisazi angazi. Bani wesilima? Cha thina ikhanda ingqondo ayisilekeleli. Cha ngisho njalo baba. Ngisho njalo baba. Waste isikhathi somthetho. Cha baba. Sami chaza phambili mfowethu wami. Yes. Ngiyakuzwa baba. Ngiyakuzwa. Bani wesilima? Ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa. Bani wesilima? Ngena la wena. Uma usiklasi, uma nobabona. Siyabonana mama kunjani? Awu yebo yebo. Ngicela wena. Yebo baba. Ekuseni kangaka sihlasela kwenze njani baba? Hawu, hayi mama waphendula umbuzo. Kahle kahle mina njengoba ungibona ngila, yimi efana bengibuza wena ukuthi kwenzakaleni. Kwenzakale ngenzeni mina? Angenzanga lutho, angazi lutho nje nhlobo. Uyayibona inkinga usungifake kuyona ma? Hey thula. Hayibo. Inkinga ngifake mina inkinga ngenzeni mina? We mama, uyabona nje wasila mama, ngiyasebenza yazi. Ungalingi ungiwestele isikhathi somthetho. Ngiyasebenza kahle kahle njengoba ngilana mama, uyasolakala ecaleni lokuzama ukubulala. Bulala. Ukubulala mama, uyangizwa nje. Kodwa nkosami bakucele mina nokubulala izinto ezimbili nje engahlangani nkosami. Sehlakalo mfana ngichazela angizozimbulala. We mama, ngikuzwa ngocela ngithi. Yebo. Ngikuzwa ngocela. Mama yabona into ngichazela wena, uyochaza phambili. Wena nje okwakho ufanele ungenzele wona manje. Ungene la endlini, gqoke, sihambe. Oh. Tell your grandfather you must bring the fish. Hey, wengini. Nawe Dlabhe madoda, umuntu udlala amabhunu lalala abafana bamandiya. Sorry unganibingeleli. Uyazi ngithi ngiyadoba lapha ekuseni kuthiwa le license yami ayisasebenzi. Kade ngithele izolo lokho. Ntuthwane. Kuthiwa ngidudu. Ntuthwane namanje usalebele office mfowethu. Impilo yami, Kulesikhathi unyaka usabhizi ulibele office mfowethu. Bonzi ingane ngabo labo. Hayi, Ntuthwane, impilo isemhlabeni. Ubonye kutshwala lokho. Awufundanga nasemaphepheni nakuleli la last week ukuthi kunezindlela ezisheshayo zokuthi Usakuyona lento yephepha mngithi. Kanti lo mfana ngimthuma iphepha bafowethu uphi yena akasabuyi nesitolo. Uyalimba leli phepha kanti. Hayi man. Nkosikazi! Amdletshe! Hayi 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 nkosikazi. Ngiyaxolisa. Nkosikazi sengakubiza kabili. Sengakubiza kabili ukuthi uphendule nkosikazi. Ayidlishiyele baba. Okay kusalapho ke uphi umfana engimthuma iphepha? Uphi umfana? Cishe kube ubambekile baba. Umsakazo baba uyasho ukuthi leli phephandaba liphethe indaba esha. Hayi ayekela nangu umfana. Hey woza mfana. Woza mkhulu. Ah, mzukulu. Ah mfana wami ngiyabonga khehle. Umalini ushintsho wakho mfana? Imalini? Thatha isihlanu mfana wami mbothe ngobha mfana kuyezwa khehle. Yes? Hamba ke fana fana. Hamba fana. Awufana fana. Awukhulile mfana wami madoda. Yebo wendaba usiyeka ufunda iphepha lapho umuntu udlala ilotho kuthiwani Namana wena ngibhejile la. Hade ukubala nje. Hayibo. Mama eshana. Wenkosikazi. Yebo baba. Awuzongibonisa lana. Hayibo, woza lapho baba. Kwenze njani? Nkosikazi. Noma kuthi into ziyafana phela udumazile lo. Yebo baba. Udumazile lo nkosikazi. Indodakazi yami impela le iyona impela. Nkosikazi, akungiphuthumi. Awufunde nkosikazi, kuthiwani ngaye? Funda njani baba? Funda nkosikazi, funda. Mayesha, yenzeni webaba? Nansi intombazane bo. Ewu, dumazile kazi wenzeni? Ume baba, ume baba ngifunde. Kuthiwani, kuthiwani? Inkosikazi. Ya. Udumazile Shezi. Ecaleni letulo. Hayi, hayi, hayi. Ngeke mntwana. Ehlangene nendoda Hayi, ngeke madoda, ngeke Indodana yami yakhe ingane. endala. Ngeke yami ingane. Ehheni webaba. Hayi baba ngeke. Nkosikazi, yazi Ngikholelwa ke. Nkosikazi, funda la ukuthi linini icala, linini usuku lecala. Khona sihamba sozwela ngawethu amadlebe madoda. Angeke yami ingane yenze lento. Eminyakeni engaka. Kumenyiwe le ngane ngeke. Dumazile Shezi utholakala unecala lokuzama ukubulala emuva kokuba ubophe itulo nendodana yakho uNcindezi nizama ukubulala uSehlakalo Dlamini. Ingabe uyalivuma noma uyaliphika icala? Cha. Mina angazi lutho nkosi yenkantolo. Yini kahle kahle ngingabuzi yena uNcindezi ngoba mina Silence in court. Silence. Kungabe uNcindezi ngesikhathi etholakala ekuseni endaweni yaseZimele ngomhla ka-6 kuyo lenyanga ephezulu. Ngabe wayeshunywe nguwe na? Yebo, hawu chabo. UNcindezi mina ngangimtshelile. Dumazile Shezi, leli cala bayalwa ngabe uyaphika noma uyalivuma na? Nkosi yenkantolo, mina ngazi lutho ngoba ngibuza yena uNcindezi. Silence! Silence in court. Ngizocela ukuba icala lisukuma kancane ngenxa yobufakazi obuthile okumele inkantolo ibuqoqe. Ake siyibambe lapho kwamanje. Right in court. Hayibo. Sawubona wecele. Sibongile. Kunjani? Ngiyaphila detective. Yini ngahlaselwa wena ekuseni ngocingo sekwenze njani? Zahlupha yini intandane lapho? Ufuna ukubuza ukuthi usuke walibona yini iphepha la namhlanje? Hawu, ngathi uyabhula yazi. Ngifunda lona kuma nje iphepha. Wecele, vula ku page 6 lapho uzozibonela wena. Ngiyawubona page 6. Yilaba kade ngibathatha nje laba ey'nsukwini. Ngithathe ngibathathe ey'nsukwini laba ngiyobavalela. Hawu yebo-ke ke Cele. Lalelakho uyamkhumbula lo mntwana lona owalethwa uMasibiya elahlwe unina wakhe. Sibongile uthini manje? Uzombona nangu ngala esandleni sokudla. Ubheke loyo kumbhekisiseke uyena ngqo. Lo mfana usemngaka Sibongile. Yazi mekunje Sibongile into zami ziyahlangana. Ziyahlangana ngempela into zami mekunje. Awungitshela. Wena ukuphi wena? Njengamanje ngisendlini mina. Ngizocela ukuthi usuke lapho ke manje. Uphuthume enkantolo yezwa. Mina mengisuka la Sibongile ngiyasukuma manje. Ngiyofuna uMasibiya. So sohlangana khona ke enkantolo. Okay. Hayi. Dumazile Shezi, kungaba nabantwana abangaki? Babili Nkosi enkantolo. Unabantwana ababili. Are you sure yalokho kusho? Yebo Nkosi enkantolo. Okay. Ngizocela ngiphe amagama abo nkosazana. Omdala igama lakhe uNgcindezi bese kuthi lo omncane yena ke uNhlakanipho. Unhlakanipho. Kungabe ukhona yini mhlambe kulabo sobashilo owasweleka ngaphambi kokuba uthole labo nabo? Hayi cha. Akekho Nkosi enkantolo. Akekho. Okay. Ngokukhulu ukuhlonipha inkosi enkantolo ngizocela ukubiza ufakazi oqande ikhanda okungubani okuunkosazana uNtombi Sodwa Sibiya. Kungabe uyamazi uDumazile? Nkosi enkantolo ngambona eshiya ingane ehlathini mina ngangiyotheza. Mayeshiya ingane ngilandele ingane iyakhala. Ngithi ngiyamjaha naye vele baleke sebalekile. Ingane vele ngiyithathe ke mina ngiyise police station. Nkosi enkantolo, no further question. Socela uSibongile Zubane oyi social worker akasibufaza lengane eyafika epolice station. Ngiyabonga Nkosi enkantolo. Kwafika la umama uSibiya kumsombuluko ephethe ingane epolice station. Wathi ingane uyithole ehlathini ekade etheza izinkuni. Leyo ngane ke kwakuyiyona igama layo uSehlakalo. Hayi uSehlakalo. Hayi uSehlakalo. Nkosi enkantolo, as my client is appearing today in court, with all due respect to Dumazile Shezi, she's sitting here with us today. Bengizocela ngokukhulu ukuyithoba inkosi enkantolo imehlisele isigwebo ngezizathu ezintathu enginazo. Number one, she gave us a valid South African address, which means she's a South African citizen. And number two, she's a woman. Number three, she's having a child that she needs to raise. Do you have any objection in that? No objection, Your Honor. Okay. Cha, kulungile. Inkantolo isizwile isikhalo sakho. Nosizi nomunyu nobuhlungu beminjunju obhekene nabo njengomzali. Ngakho-ke inkantolo izokugweba iminyaka eyisishagalombili. Kepha uzolungiselwa ngo-5 years ungaphandle. Kodwa uma uke watholakala umbandakanyeka necala elifana naleli, inkantolo izokugweba iminyaka eyisishagalombili ngaphakathi ejele ezikeyini ungaliboni ilanga. Wena Ngcindezi, ngenxa yokuziphatha kwakho emphakathini nobulwane oyibona, awufanele ukuthi ungagwetshelwa ngaphandle. Ngakho-ke inkantolo izokugweba iminyaka emihlanu ubhadla phakathi ejele. Awu ngedwa pho. Ma, uright. Sesiyahamba-ke manje ma. Siyakagogo emakhaya siyodla ukhisimusi. Ma, yazi uNkulunkulu bengazi ukuthi mina wonke ngiyoba nogogo nomkhulu. Nawe sithando sami ma, ngiyakuthanda ma. Hayi bo, hayi bo, hayi bo. Kade nishaya ukuthi emnyango. Hey. Asambe. Asambe. Buka. Imali bafethu. Ukhile ngale? No, ngizodouble checka ngikhile baba. Correct. Asambe. Kunjalo. Tshela ubaba siya. Siyeza khona manje baba. Ma, ungayikhathazi ngami. Ngizolula manje. Icala kubona. Awubulala ngenkemba, showcase nawe uzofaka inkemba. Yabona lezi Inhliziyo ayiphakelwa mine is heaven no mercy. Mshabe suthu utshwala uyangidakelwa dead prison. Do that utshela abantu bavala amehlo cause they see ikhambi ithambi ifuna elinye nina niyenza ijwayele. Leyo nje type ibhokwa kumina ifike iqede istyle. Xhaphaza uthandazile just in case ngikufaka uthayela. Ukhipha ama-warning, this is the last one, amen. Jesus, I'm not retarded, I got my double barrel. Ukuthi ngikinga nami ngiyazazi abantu bangizonda kufanele. They say sometimes retaliation can get you killed. I'm taking a risk, izitha zami ngizoyinquma ngeskill. I got no beef, I only bring war. I got no appetite for meat, but you can bring a pork. My old size like it's you only have dogs. I got my elfin soldiers green pirating in this hall. Ballet we pull it cause I'm climbing and I'm coming quick. Just never sleep, I'm a nightmare if you ever make me sick. I beg your pardon if you think I'm gonna beg your peace. I keep my elfin, keep your clique, I don't like your peeps. Boasting about nothing, no fun and all my bone freeze. I boast about my rap is stop my OGs. For your betrayal, just remember you are not forgiven. Izinja ngizidla namathambo just to make a living. Come on. Nanidizani ngihlanganyela nochumi bakho ningihuzula icala liboli ngisazolibamba ngo-one. Asibonanga ngaso linywa ngibeka isandla sengixolisa ingakho nawe ngisazokubamba ngo-one. Nanidizani ngihlanganyela nochumi bakho ningihuzula icala liboli ngisazolibamba ngo-one.